Simbonani la ku-One Show Phakame. Sephinde wagadla uMthandeni Mvukamanqele kuBig Zulu kweminye yemisebenzi yakhe yokulingisa uZalo. Ngoba ubona nje laphana esho ethi nasi phela isigore sase Metron sidliwa ngomnqonono wekhehla ngo-right siyophinde sithini kimi. Ngokubuka kwakho la igcoka melisha seligadla kakhulu ku-Big Zulu kumsebenzi yakhe la ngobe umlingisi kuZalo ngoba ubona nje lapha ebesembuthweni kuZalo. Ngabe uthini umbono wakho ngalesi senzo senziwa igcoka melisha? Sicela nje ukuthi ushiye lapha comment yakho ngaphansi comment section, ungakhohlwa ukusubscribe. Ngiyabonga.